Hallelujah. Angeke balunga ngithi mina ngiya-actor mina ngiya-actor. Abaziyo bayazi ukuthi ngiya-actor. Babe ngathi cut ayikhona bazofeyila. Hayi. Angibabo Pamgwenya generation. Beside angithi abanye abazi ukuthi ngiya-actor. Okay. Bazongibona bathi yilo yaphuthile yabeka. Beke MC. Endushilo yazi wathi uya-actor. And ngiya-actor uma impela ngidlali ngayo. Manje ngiyabona uma bengathi cut kwabanye ngeke. Kulesi sikhathi bazalwane ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi angilalanga nama ngilalanga ngithi ngiyabona. Esikhathini samanje ngicela ukunika ngokuhlonipha kakhulu uchair ubaba Archbishop Mabuza azosenzela i-keynote and address everything efanele addresswe sesiyashintsha inkomeshi. Akabingeleli kunomhlabelelo engicela ningihlabelele wona uthi ubani ungamelana nathi. Hayi uhlabelela kamnandi ngiyacela noma insizwa kodwa ngiyacela nje ukuthatha ubani ongamelana nathi uma uNkulunkulu engakithi.
It's nice to be here. Umnandi ubala. It's nice to be here. Ngiyanibingelela ngelihle igama lomfeli wethu uJesu ekseni ngibingelela Archbishop. Hallelujah. Ngibingelela umangameli abafundisi protocol observe. First ladies obogogo bonke. Omama intombi insizwa iSunday school. Ngakhohlwa na. Ngiyabonga. Program director. Ubambe njengoba ngiphelile. Bambe kahle kakhulu. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane osivumele ukuthi inkonzo yethu izihambe ifike lapha. Hallelujah. Ngithi ke ukathi uPaul ungabothi uyokwenza ukuthi othi inkosi mayivuke. Makabonga uThixo. Ngoba baningi abebefisa kodwa abakhonanga ngenxa yezimo. Ngithi ke babukadebe kunendawo ezi3 ukuthi sebeshumele kakhulu. Uhambile umama uMamdladla manje. Ubona umuntu simlalele yena angasilaleli. Ngifisa ilokho. Simlalela samnikeza uamen. Sashayiza oyemsebenzini. Mara bekumele ubhale incwadi kutshela ubazi ukuthi no, today she is not working today. Because yula. Chief apostolic, the founding of the Yula. Amen. Kunendawo ezintathu bazalwane. Ekumele ukuthi inyanga ungabusalala sokusila. Nakho. Ushumayelile umfundisi ngokulala. Ngabe kusala. Kunendawo ezintathu. Ekufuna ukuthi zingapheli singayanga kuzo Nkosi yami. 3 inyanga ingapheli ungayanga kuzo. Aya ningizwe. Singumlibo. Ukuya ku funeral. Uyo attend funeral. Ungabi lo muntu othi mina ngihamba ama funeral. You must attend the funeral. Niyasesondweni attend. Bese ubheka lo mndeni. Bese ubheka lo bhokisi. Labantu abalahlekile. Bese uthi Nkosi ngiyabonga. Mina ngisaphila. Nomndeni wasekhaya usaphila. Nobaba nomama usaphila. Uhambe esibhedlela ungayi ngoba kugula ilunga lebandla
noma kugula umndeni ukuziphe nje isikhathi uthi nje ake ngiyochuza iward engizongena kuyo ungene bese uyababheka labantu abalapha bese uthi inkosi ngiyagula ngidla amaphilisi high blood ngidla amaphilisi oshukela noma ngihamba nokufa kodwa ngingalali kulombhede angalali kulombhede masithi ke ukuvuka kungumusa kaNkulunkulu bese uthi ngiyabonga angalali kulombhede uhamba egraveyard ungakhohliswa amavesi athi amadimoni alele lapho ukuye nje egraveyard wabheke wonke lamathuna la noma lakini lingekho lika babakho noma esaphila bese uyobheka lamathuna la bese uthi inkosi ngiyabonga ngisaphila noma impilo yami inama challenges kodwa ngisaphila ngisenalo ithuba lokwenza kangcono ngisenalo ithuba lokuyishintsha impilo yami ngenze kangcono phambi kwaNkulunkulu ngoba injongo kaNkulunkulu ukuthi umuntu afuze bani yena umedala umuntu uNkulunkulu wayefisa ukuthi umuntu akafuze yena makabonga uThixo amen siyabonga kakhulu bazalwane ngishiya lo mlayezo nje ukuthi ke ikusasa silazi bazalwane akekho bekufisa ukufa akekho kufisayo ukugula kodwa zicabange lezi zinto ukuthi uma usaphila unikiwe ithuba lokuphila yenza kahle makabonga uThixo haleluya ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kuMamdladla ningikhumbuze wayback man bokumnandi hayi bokumnandi uma sikhula bekumnandi nabo obaba esingathi obhuti naba bekumnandi ngoba bohlonipha noma umuphi umzali not only your mother yeah ngikhumbula man bekumnandi guys angixoxe kodwa uyazi masaqala indaba besicala bongavela ujole ngiyaxolisa bazali boqala ukuthi ngicela ukuba ibhibi yakho beqala lapho ngicela ukuba ibhibi yakho avumeke naye suchaze ukuthi hayi ibhibi yami le bokuyinto enkulu ngoba besiseso isikhathi besazi ukuthi makufika ingane sibona nesingesuitcase bengena bezogeza umntwana sazi ukuthi hayi ingane ize ngesuitcase kusithatha isikhathi ukuthi sazi ingane makudlula iperoplane ayisi but nayo uhambisa umntwana le kanti hayi yedlulela nje eloplane ngoba ngithi bekunje i-television bengekho besibukela endlini eyi-1 mongazwani nabantwana balapho yazi ukuthi angeke ungene manje uthi amekhuluma udadewethu ngempela abazali bengathi banomoya mebethi lo mngani wakho man nakubuzwa ukuthi why ungamfuni uyakhuluma igama elilodwa angimfuni lo Sibongile yena uright unakho konke uright kodwa athi nje umzali ngoba ngathi abazali baqala bebebona enhlizweni yokuthi nakekho right for wena hey besilalela Nkosi yami makabonga uThixo haleluya ngiyambonga mina uNkulunkulu bazalwane bashilo bonke abantu abanamakhwali bagraduateile etc nebandla engikhonza kulo liyangazi ke angisiyo umhole engithi ngina mubu umuntu uyabona thina masikhula bese ngoba umama nabo manje khona ukhulumile wathi laba kuze benze kahle kodwa indaba bhekani
yazi indoda kabani Siyathandaza. ukhona okhulumile wathi laba kuze benze kahle indaba iba kuphi ngabo makukhula thina bethiwa masifeyilile ungasho ukuthi ufeyilile abuzo baphasile yesu siphasile sikhohle ukuthi indaba lo engifunda namntwana senext door uzoreport ukuthi hayi usase room 1 mina sengiseroom abithi manje ngapha ngoba bomama behlala bevikela ngaso sonke isikhathi nezinto mamnguni yangiphoxa mina bahlala bevikela nezinto ezingekho right makabongithi bebumnandi bebengaboni ngoba ngithi namakhirwana uzogijima abuza ukuthi baphasile nabantwana yebo baphasile kanti hayi zithi fail nawe uthethisela ukuthi ubothi uphasile ungaphasanga manje isikhathini samanje uma ufeyilile awufeyili ngoba uyisidomu kodwa ufeyila ngoba kunesizathu sokuthi qala phansi wenze kahle ngamandla ukuze uphumelele makabe ngithixo manje ngiyabonga kakhulu kule nkonzo ngidobhile okuningi kakhulu bantwana bami lalelani ihlobo zami lalelani kakhulu uma ngihlabela lo mhlabelo ukuthi ngempela akekho ongamelana nathi umshumayelo loyo baxoxile kakhulu labo mama kukhona nje incwadi masinyane nami ngizoya la ingubeni ngingabambeleli ngoba khona la sekumele siqonde khona kunencwadi bengithe nami ngizoyifunda bayitshontsha labantwana incwadi ekaTimothy oqala lapha ku4 number 12 bayitshontshile nami ngiprepare ubusuku bonke nanga umntwana uyasuka uzotshontsha incwadi ngiprepare ubusuku bonke nami ngifunda nanga uyasuka uyayisha incwadi yami lomntwana akakholwa lo ayiwanda usonta kuliphi bandla ngoba lencwadi mina ingithatha ubusuku bonke ngiyifunda ngithi ngiyayithanda lencwadi kaTimothy nazi izinto ezibalekile ngihlangana nomunye ibhuti ebengifunda naye elowa primary uphush crate yamabhiya uyambona uthunyiwe ekseni ngimdala kuye but yena sekamdala ikhona indlela mayibuka ngathi yinhle kanti isiphetho sayo sukufa besathi ke obhala kahle ukuhlakanipha kokuqala ukuhlakanipha kokuqala akusukufaka i-all star akusukuphatha i-iPhone okokuqala ukuhlakanipha ukusaba uJehova onezindlebe makezwe besithi incwadi laphana kusambulo ongezwa akahlali njalo ngokungezwa ongezwa akahlali njalo ngokungezwa nofuna ukuba ngcwele uzoba ngcwele ngoba ekuhambeni awuhambi nanoma ubani uyakhetha abantu ohamba nabo awuhambi nanoma ubani ingakho uAbraham ezothatha indodana ethi uNkulunkulu akekwenza umnikelo wakhuluma nabelusi ukuthi ababophela imbongolo yes kwagitshela imbongolo kwahanjwa indodana iyabuza kuyise ithi baba inkuni nazi ngiyazibona zona kodwa imvana ikuphi ngiyazibona inkuni siyahamba kodwa babuthi ke imvana ekuyonikelwa ngayo ikuphi bayafika bahamba nabelusi bayehla embongolweni uAbraham uthi ekubelusi abasale bagada imbongolo bayakhuphuka bona baya entabeni ngoba uma ukhuphuka kunabantu kumele basale hayi awuzukhuphuka naye wonke umuntu yingakho labothinta indaba kaJesu ezoshiya abafundi ekhuphuka yedwa
ekuhambeni awuhambi nabo uma umbona umuntu ukuthi akahambi indlela yakho sheshe ubaleke ngoba wena bakhuluma ngefocus bakhuluma ngeposition ukuthi hlala ku race yakho run your own race ngoba umuntu oqhamalazile ufita uyi-15 yabona i-15 ikhumula yonke indawo ayikho la ingakhumuli khona umuntu anjalo esontweni uye usifestene nangapha futhi uye kahle kahle ukuphi wena kahle kahle ufunani sikusize sikufunise abakhona abantu abathi bafuna into kodwa bayitholi mara ufunani kahle kahle sikusize lento ifunayo ukuthi yini makaba ngithini haleluya because uma sibheka nina sibheka abafundisi bakusasa sibheka omama bevangeli sibheka obaba lana sibheka odokotela abanye baba bemizi makaba ngithixo athi mesengenile ahlezi la bese lo usukela tuyibona imfishane kodwa mara uyayinweba manje ayinwebeki nalento la suka khona usuku uyibonile ukuthi imfishi kodwa mamngulu kodwa angimazi unjalo yazi hey yazi lento uyayibona ukuthi imfishane uyazi ukuthi ngiyalapha kwanduku ziyabuya iyakumholi lapha uyaphuma nje endlini ushane kwangamabomu usuyafika lapha esitulweni hawu irongo ngoba angeke nisaluleke kodwa ngikhuluma ngomuntu omusha ogqokela umzimba wakhe ngendlela efanelekile ngikhuluma ngomuntu mina othi noma ehamba kubonakala ukuthi ukuhamba umntwana umshado awuzukulethwa isikete esifishane instead ukuzoma lamakhehla angangathi intshebe langa ngoba ngithi bakhona laba abajump stage athi uPaul mina ngisomfana ngangenza ngoba kuhanjwa ngestage ubaba sekumele abe ubaba odlala nabazukulu sekutholakala umkhulu Gumede hello baby mara endlini akathi hello baby angithi niyabona impunga enjani ngaleso sikhathi ufaka ihembe eliphethe ama-200 randi la mathi uyabheka nawe ubone nje ama-200 rand ahleli bese nidayise esihlahleni imali ithi ngiyoyicutha nithini inkukhu nayo inkukhu ngiyoyicutha akasabona ukuthi umkhulu wami lo muntu makabe ngithixo ngiyawathanda kakhulu amantombazana angifuni ngawo nengisonta nabo bayazi ukuthi kumele bazolotsholwa la kimi njengomndisi yimina ebazolotsholwa ngithatha ilobolo ngoba angifuni ngani bantwana bami ngoba iba buhlungu into ukuthi ukhulisa indodakazi bese buyaphuka ubuntombi bayo buphulwe ikhehla ngenxa yokuthi umntwana uyahluleka ukubekezelela isimo sasekhaya une-peer pressure ngoba umngane wakhe ephathi i-iPhone aze ayayifuna endaweni e-wrong ngoba kulamalanga kudumele i-iPhone kasathane ifone izinto zikasathane izinto ziza nosathane ifone ngoba ikhulumisana namanga ukuphi hayi ngisedrobheni nangu umuntu phasi kombhede ngizodinga ukuthi hayi manje-ke la ngikhona bazalwane nasekuhlanzekeni othandweni mubi umuntu ofana newardrobe yakudala hey bomama lalelanda iwardrobe yona yinhle kodwa ngaba iyasindwa kuneimpahla ezindala isizitshekile bathe bayifaka isipikiri bazama uku-aligna kahle iphinde umnyango because kunani kunezimpahla ezindala
khipha impahla ezindala wardrobe. Then ke uzoyibona wardrobe yakho izoma kahle noma ngathi uyayikonkotela izoma kahle ime stands kahle ngendlela ofuna ngayo ngoba alikho ivangeli noma uthando elizohlala umuntu onenhliziyo egwela abantu abazondayo. Hayi baba. Alikho izwi elizohlala kuwe ngoba kugcwele la kuwe. Uphakelene uthi angaqhamuka uvela ubiphe nje vele. Because angimphiwe. So yini ezohlala kuwe mntanami uma uzoba nenzondo umncane kangaka? Kugcwele la kuwe enhlizweni yakho mkwena. Usishintsha nesonto because kukhona abantu abazondayo. Baze baqeda amasonto la ku TikTok. Baze bavele bathi uyabona mawuyekho manzi so. Fana nokuthi abuye esontweni. Uyabona basahambela ukuzungeza bona. Kanti ukuzungeza kuyophela. Uhlabelela kuyophela. Kodwa izwi likaNkulunkulu liyabuma. Ngoba lithi iBhayibheli lo naloyo uyayilanda imisebenzi yakhe eyenzile sasemhlabeni. Awunobizwa nomntana kaMongameli. Awunobizwa nomntana kaBishop. Lithi iBhayibheli kuyaphanjwana. Uyihlo yonyuka mhlamba abantwana bayephansi athi ubaba ndodana uyapi? Ithi indodana baba ngesihogweni. Noma athi indodana ikhuphuke besithi uyihla athi mina ngesihogweni ndodana. Makabonga uThixo. Unamadoda. Indoda eyakhuluma. Yathi thumela isihloko somuntu. Yebo. Ngoba la ngikhona. Ngiyasha. Amen. Yafisa ukuthi kube kunandlela yakuthi kuyotshela abafowabo ukuthi abangezi ngalendlela eze ngayo. Manje nje basikhuluma kangaka. Sishayisile endleleni. Asifisi nami ukuthi nishayise. Hayi siyambonga uNkulunkulu. Kunezinto labaholi njengoba behlezi abangayikhuluma nani nibamba umlomo. Ngoba uJesu uthi uma sivuma izono zethu yena uthembekile bazosala beyibambile bathi sizotshelwa yini upresident ungasitshela ngalokho bathi uJesu yena masivumile izono uyathethelela. Yes. Makabonga uThixo. Uma sivuma izono zethu. Yiba isibonelo indlela okhuluma ngayo nokuphila kwakho kufanele kukhuthaze abanye. Yabona mayisontweni iba nevavavuma. Hey uthule bazalwane sambonani bomama. Hey ni bonke abomama ungabi mfaduko. Yazi ngize ngathi isandla sami. Ngize ngathi nje ngafika kulona yazi lona uhlobo ngithi lo. Uyabona ngize ngisidonsi isandla. Mase ngifika kulona yazi ngize ngathi ngoba angimfuni. Jesus. 4 phila impilo ehlanzekile ugweme izinto ezingadumaza uNkulunkulu. Impilo ehlanzekile. Bosisi yekelani makuphuma isonto please. Yekelani lento eniyenzayo. Nibakhuze nabanye abantu. Ukukhuza umuntu nje kuyinto enhle. Noma uzokuzonda kodwa ukhulumela uZayoni. Yabona nje basilimele nje sonke suZayoni. Silimele ngalento enzekeni ukhasela. Asihleki. Kodwa ibamba uZayoni wonke baba. Iqikila lesithunzi sabo mama sonke. Ngoba wonke uZayoni uvela kaNkonyane. Amen. Eyogcina. Phila impilo ehlanzekile. Ugweme izinto ezingadumaza uNkulunkulu. 5 khuthalani emfundweni nasemsebenzini yenu. Sebenza ngokuzikhandla ngoba umsebenzi onzima uletha impilo. Abasesikolweni ama-matric abayobhala manje abasebenze ngamandla. Naba abagraduateile nibazwile khona manje ningenza kangcono.
mina ngibonga uNkulunkulu akengiyekele lento yami ya kodwa ngisho ukuthi ke ungenza kangcono umzali wakho la angafika ngakhona zama ukuthi undlule zama ube something efamily yakini sebenza ngamandla mubu umntwana othi isithunywa sama sizwani notishera noma nomistress mina uyangifelisa ngoba uyangizonda isithunywa sama sizwani nayo unesithunywa sithathe ngoba nase Shoprite asikho right nayo yokugcina ke sengiyayela hlonipha abazali nabadala hey bakhulumile bonke abakhulumile kodwa yokuhlonipha abazali ayijulile bantwana babo uthi usisters uleli yapemela naye ehlanyiswa umadluphuthu wakhe ukhomba babakhe uthi uzowathatha lamalobolo uthanda ungathanda mhlabe naye wayitshela baba ukuthi ngizozibulala mangawathatha lamalobolo umuntu omdala uthi no akunasibusiso lapho lalela umzali wakho omekhuza mlalele semplanile senithenge yonke into efanayo itheme mlalele methi umntwana ungayilapho amen mlalele ukuthi leyo ndlela oyihambayo iyingozi hlonipha uma ungenabudlelwano namhlanje nomzali wakho namhlanje phuma la uyathi baba noma mama ngicela uxolo yes ngicela uxolo uJesu kube bekwazi ukuyikhulumela ukuthi angikho wrong ngiyekeleni kodwa uJesu ubehamba exolisa yonke indawo bemshaya bemthuka uma ungumlandeli kaJesu vele uzosalwa uzohlaza ubheywa namhlanje kubiza ukuthi ke uma bongazi ukuthi uNkulunkulu wakho oqala awukho umthandazo ozosuka la ujump umzali wakho uye kuNkulunkulu ungazwani nomzali uNkulunkulu nje uyakubheka nje ukukhihlisa amagweba athi suka next ayila ngiyalalela angeke sikuthandazele la eZayoni uthola umsebenzi uthi ungasebenza kahle so yo le emasudwini angifuni ukulibiza isonto lakho mawufika khona ukhipha yonke isalary yakho uthi pastor ngiyanikela uyamupha because ushiya ingilozi yakho lapha eZayoni okuyona le ngilozi eyakuvulela amathuba omsebenzi niba careful lapho izinto mase impompa bese nashiya ibandla lase house ngoba nangu baba okhuleke kwavuleka umnyango loya wena soyomupha loya ingilozi yakhe iselele emuva makabonga uThixo siyazama nje ukunibonisa abantwana bami ukuthi umzali akakaza sikhule sithiwa thina umzali akekho wrong akakaze umzali waba wrong umzali akakaze waba wrong namhlanje sesiyasaba nokukhuluma nani ukuthi nangu babungwenya sekangenile phela uzuthi ufuna itiye ngaleso sikhathi uyabona nami hola mkhulu manje thina sakhula abazali bebethi akubheka kabi kayiwani suyazi ukuthi ho ungene umuntu omdala funeka ngenza itiye ubaba ubuye emsebenzini baba nali itiye namhlanje ubuye uzenzele khadi njani uyazenzela akanazandla uyazenzela because uma ungazenzela uzoya epolice station makabonga uThixo ngiphakamisa ke bazalwane ukuthi ke siyabonga nje kakhulu nali ilizwi lokugcina funda mama ngihlale phansi incwadi kaDaniel sengiyahlala phansi incwadi kaDaniel 3 ku 17 16-17 Amen. Daniel 3 soqala lapha na ku 16 no 17 isihloko sithi isithando somlilo ovuthayo u16 uShadrach noMeshach noAbednego
baphendula bathi enkosini Nebukadnezari, thina asidingi ukukuphendula kule ndaba. 17 Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyasikhulula esandleni sakho Nkosi. Hey khona mama okhulumile la mamdladla bazala. La madoda lanka afeyisene nesimo esokuthi ayaphoqelelwa ukuthi awakhonze isithixo. Kodwa la ngithanda khona kakhulu ku17 uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu noma ngabe isimo sakho sinjani. Zitshela ukuthi uNkulunkulu wami manje ngila. Kodwa uYesu uzongithatha la angibekela, angisuse la, angibekela. Abafundile bathi ke you wait for your turn. La madoda athi ke noma ngaba kekho manje kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu ukhona. Ngoba mubi umuntu ongenathemba njoba kubhalwa uzophasa yini athi ngiyobona khona. Ungakhathazwa umuntu osenext door ukuthi ke umsebenzi usiyasebenza kodwa ithi uNkulunkulu wami uyeza nezinto zami. Makabo ngithixo uyeza uNkulunkulu nezinto zakho umntamusha ungazubhayize uzugcina uzifocus yokuthi ke uwele emakhehleni noma uyagcina udayise ngomzimba ngenxa yokuthi patient yokuthi ulinde uNkulunkulu ke ulindwe ebungcoleni akalindwa noma kuphi. Kubiza ukuthi umuntu akabe ngcwele ahlale ezintweni zikaNkulunkulu then ke uNkulunkulu ke uzobona. Makabo ngithixo niye nithi ke ngimba uNkulunkulu ngento eyodwa baba uNkwele wangenzela umusa ngokulalela abazali. Nga end up ngisebenza ecompany yamaloya. Akungenwa awungeni mawungena matric. But ngangena mina ngasebenza 19 years in that company. Ukuthi kanjani angazi na 19 years ngasebenza ne-interview yami ngangena ngathi ayikhona imali. Asambe wathi asambe waqala lapha empilweni yami ukuvuleka njengoba ngilana babona ngoba uNkulunkulu uyalenza isu icebo lakhe lingevizwe. Ningazinyezi bantwana bami. Always stay positive. Always stay positive. Noma ngabe isimo namhlanje uvuka silowo kodwa ithi uNkulunkulu wami uyangikhulula kulomlilo ovuthayo ngoba namadoda wawakhulula. Amadoda azange lahlithemba sebethi isithando somlilo bazosiphinda ka7 kodwa athi ke thina ngeke siyeke ukhonza owethu uNkulunkulu. Siyabonga bazalwane. Nakula ngikhona nazi ingubo bazalwane zizothola laba bangalelanga hayi la ngicela ivideo ingayi ngapha la ingavusa umkakho tu umuntu nomuntu akavusa umkakho. Siyabonga kakhulu bazalwane bonke abazalwane bebekhona izolo ekseni ngo8 eJabulane etechnical abaphakamisa izandla. Ngibona babalele. Yeah. Ay bashoda chief apostle ababuya. Siyabonga kakhulu kini nonke benikhona. Ubunye. Akekho ongcono komunye. Ongcono ogcina imiyalo kaNkulunkulu. Loyo kungcono. But ke ungathi ngoba wena naku ukhanyisa noma ugesi ungekho bese ubona ngathi ungcono kulo uyabona lo bambizane idark beauty uyabona mina angithomananga naba no ongcono mina ngikhalela ubunye ukuthi asazaneni asisupportaneni
ngifuna ukuveza kini ukuthi ke bazalwane siyafisa ukwenza kahle kakhulu izingubo lezi esizinazo lana zizothathwa ama-archbishop azoya nazo ku-branch level yabo bayonikeza ogogo kahle ngempela mele sipha abogogo abasupporta iYula. Mina nginabogogo abayi-15 kodwa ngizokutshela ukuthi kusupporta 7 mangizopha le 7 uzoyibona seyigcwele yonke indawo ikhohliwe ukuthi ayenzi kahle kumholi uzonika abayingaka abayi4 abanye angabaniki kodwa siveza ke ukuthi nazi izingubo zikhona zizothathwa abaholi baye nazo emabandleni nazo ibona kabaholi asebabona ukuthi ibandla balinelisa kanjani manje yiloko ke engimelayo bazalwane ukuthi siyabonga kakhulu kini nonke enikhona nabangekho nibatshele ukuthi we are planning ukwenza better nakini bantu abasha siyafisa ukuthi sinenzele something kodwa uNkulunkulu uzosisiza. I believe ukuthi konke uNkulunkulu esicelayo umizwi lakhe ehlala kithi uthe siyocela noma yini esithandayo naku engibelieve kuwo ukuthi sizofinyelela nakuwo wonke umzalwane ola kodwa sifuna uqala kuzaguga zethu sibonge zizobekezela ngawazi ukuphela amakhaza ningayitholanga izingubo ukuthi nibeke emadolweni ngithatha leli thuba lokuthi ngibonge kubo bonke abaholi siyabonga kakhulu kubo bonke abaholi bafundisi bavangeli emadayikoni siyabonga umsebenzi wenu niwenzayo ukusupporta muhle kakhulu sibonga konke umzalwane nongekho la nakumkhulu umdlalosi Nkosi yami nisibongele kuye ukuthi siyazi inyama iyadelela ayisavumi inyama sifuna ubuyela kubo la ivela khona program director nawe siyabongela nengubo nawe soyitholile siyabonga Archbishop Mabuza emlayezo okuzokwenzeka manje bazalwane kuloko kade akusho besicela abogogo abayi4 per church Nineveh 4 Themba 4 Temple Pillar 4 Wonderful 4 the house 4 route 4 Daboko Ichopa 4 Wale right yeah abese nje abogogo nje asibisi igama la
ugogo yedwa ozothanda nje ukubonga bese emveni kwalokho siyavala. Amen. Jesu yedwa namandla, Jesu yedwa, Jesu yedwa namandla, Jesu yedwa, Jesu yedwa Hallelujah. Ngiyabingelela ithandazo ezulu. Ngiyabingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Ngizosho nje ukuthi ngizophakamisa ukubonga nxa abantwana bakaNkulunkulu bebonile ukuthi kusifanele thina salukwazi ukuthi nje sike sihlomile. Ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo endleleni sihamba siyabonga futhi nenkonzo yabantu abasha. Cha sizwile kukhulunywa ngomuntu omusha ukuthi umuntu omusha udinge ukuthi ayiphathe kanjani. Ngiyathemba abantwana bethu bazwile ukuthi uma uhamba endleleni ungumntwana kaNkulunkulu uziphatha kanjani. Sambonga kuJehova bathalwane ngako konke osekwenzekile egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyezwa nje umama wami Mazibuko uthi mangiyezwini cha angilapho ke namhlanje mama Mazibuko ngiyakuzwa impela uthi mangikhuluma ukuthi uJesu ufuna senze kanjani uma thina sihamba ukuze abantwana bethu masihamba endleleni sibabonise ukuthi kuhanjwa kanjani endleleni. Ngiyabonga abazalwane egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu. Mangakhuluma kakhulu la ngiyokhwehlela nimangale. Ngiyabonga sibonga izandla ezisebenzile uJehova anibusise egameni likaJesu. Kodwa phela izaguga vele ziyakhohlwa. Uma sihamba siphelelwa impilo uzwa abantu abashubani yena loyo. Thina simazi thina logogo. Bazalwane siyabonga ukuthi niyasikhumbula. Mina ngiyalithanda ivangeli bazalwane. Ankulu indawo ngumuntu wenyawo ngizwa noma ngihamba ukuthi hey uyahamba lesalukwazi lesi sihambe evangelini. Cela kusho kubantu abasha ningabi nembuzo nakuthiwa kunogogo la ngoba amandla ayaphela endleleni. Thina amandla ayasiphelela endleleni. Sibone hey kodwa bayangiphusha ngekiriva. Amen. Hayi bayongiphusha ngekiriva ngoba ngizwa noma ngihamba uma ngisendleleni kaNkulunkulu hey ngizwa ngimusha uvuka ubusha bami. Ngiyabonga abazalwane uJehova ngathi anganigcwalisa amandla azanibusise futhi. Amen. Happy Father's Day. Amen. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Father, you are holy, Father. Father, we adore you, Father.
sasenkonzweni bazalwane. Kuphokile myeni nibonile kubhaliwe bazalwane. Ene angeke siphume phela kunyama la ngapha. Ele sibambeni ke bafethu.
Oh,
Program director, Pumphathi ohlelo. Oh. Babu Mabuza. Nathi asifuni ukuthi kube ngasuthi siyahlula.
Mabalele. Indodana umoya ongcwele sesiphuma baba sibonga wena sibonga umsa wakho silondile kuze kufike lesikhathi samanje phuma nathi inkosi yokulunga eindleleni ube nathi emakhaya ethu sibusiseke manje kuze kube phakade amen.